Kusile sompa. Sanamukela kuSolomoya TV nomkhulu Mazibuko. I-channel hlakaniphisa abantu, efundisa abantu futhi ngezomoya. Mkhulu, siphinde sabuya lana kuSolomoya TV. Sicela abantu balike, bashare, basubscribe ukuze i-channel ikhule. Uzokhuluma ngokubikwa komntwana nembeleko. Uyini umehluko makulezi zinto ezithu phakathi kokubikwa nembeleko? Yebo. Mkhulu, mina ngizokunika isikhathi ukuthi ubulise uzongena esihlokweni, kodwa nayinto engifuna ukuyazi ngalento yokubikwa nembeleko. Ukhulele komalume noma uvelele komalume. Yeah. Uthole ukuthi awuzange wayenzela imbeleko. Mhlambe abazali bakamama baye bashona, mhlambe usemncane into bengazange yenziwe. Yeah. Mangabe umuntu sekekhulile mkhulu, lembeleko unalo ilungelo lokuthi acele umalume ukuthi malume ngicela ningenzele, noma anike umalume imali athi malume nayi imali ngicela ningenzeke ngibikeni noma ningenzele imbeleko. Nawo wami umbuzo. Yebo. Amen. Ngiyabingelela. Ngibingelela kumagumbi amanomhlaba, ngibingelela kubo bonke. Sizokhuluma ngesintu, izinto zesintu zabantu lezi. Sinabafowethu abakhona ngaphakathi kwendlu. Ngicabanga ukuthi uma kunento abafisa ukuyibuza bazobuza. Sizokhuluma ngembeleko, sikhulume ngokubikwa komntwana, ukuthi ukuphi umehluko. Mina ke angizazi izinto zesintu kakhulu, kodwa uma ngilalele nomoya nalamakhehla ngiphethe ayakwazi ukungitshena ngezinto. Mina yonke into efika kimi ihamba nomoya, yonke into efika kimi ikhulunywa abanikazi bayo. Efika kimi nengiyikhulumayo ikhulunywa abanikazi bayo. Manje uzongibuza ukuthi omunye hayi uyazelapha lento umfana omncananga, kanti hayi ngiyitsheni abaniniyo lento abayaziyo. Ngicanga ukuthi baningi abantu bekhuluma ngembeleko, bekhuluma ngabantwana umlanjwana in. Kodwa mina lokho abangitshena khona kuthi akungafane nokwabantu abakubekayo, ngoba kungenzeka ukuthi bona bayifundiselwe abantu abadala abaphila enyameni. Mina manje yonke into ngiyitshena umoya. Abanesifiso sokubuza bazobuza, ngizobaphendula mina kuso lesihloko sembeleko nokubikwa komntwana. Yini imbeleko? Yini ukubikwa komntwana? Mawubika umntwana noma ubika into, uyibika leyo nto leyo ngoba ingaziwa noma bethi beyazi abaniniyo, kodwa manje ube ivele ngendlela okungeyiyo. Angazi noma uyangizwa yini? Angazi noma uyangizwa. Ufana nokuthi ungaba nemoto. Imoto abantu abadala bayazi, kodwa ibona abakwenza ukuthi ube njani, ube nemoto. Ufane ukuthi ubabikele ukuthi manje wena usozohamba ngemoto, ukuze imimoya ephethwe imoto nemimoya esemgwaqeni exhumana nemoto ingakumoshi. Bahambe bahlale bekugadile kuyo le moto, begade wena nani nemoto. Angazi noma niyangithola noma mhlambe ngiyabhuda nje, kodwa nje bengizama ukwenza umzekelo ngoba ngikhuluma ngokubikwa komntwana noma umuntu obikwayo ukuthi umuntu onjani. Yebo, sinomlanjwana noma sinengane ezalwa intombi, sinengane ezalwa umakoti noma umfazi. Umfazi ke yini? Kunabantu abafazisayo nje ukuthi fazi. Abamazi umfazi ukuthi yini. Mangothi uyambuza nje umuntu ukuthi ngoba uthi umfazi wakho lona usho ukuthini mawuthi umfazi? Igama elithi ufazi liqhamukapi? Igama lokufaza liqhamukapi? Angeke azokutshela, kodwa umZulu phela ulokhu ethi umfazi wami. Akalazi leli igama elithi faza noma umfazi lishoni.
kahle kahle igama elithi mfazi lisho umuntu osethelwe ngenyongo, ufaziwe, ucheliwe ngenyongo, bamfaze ngenyongo, ingakhe umfazi. Manje akekho umfazi ongafaziwe. Manje uzothi wena umfazi wakho kodwa ingoduso. Umfazi wakho akaze afazwe. Intombi. Wena bese uzothi umfazi lo muntu lo. Mangithi ingane yomfazi, ngikhuluma ngengane yomuntu oyizalele emshadweni noma ekuganeni kwakhe noma ocacileyo. Umfazi ke lowo. Onjani? Ocacileyo. Okay. Sinengane yentombi, sinengane yomfazi. Akwesibuye lapha ke enganeni yentombi. Ingane yentombi bathi omkhulu bethu noma okhokho bethu ukuzalela ekhaya akuyikho noma akukuhle ukuthi umntwana njani azalele ekhaya. Okay. Uma lo mntwana lona ezalelwa la ekhaya ke sekwenzeka lelo phutha lelo, umzalela la ekhaya lo mntwana. Ngoba intombi ayizaleli kubo. Izalele emzini wayo lapha enjani eganele khona. La ekhaya angeke izalele intombi. Kodwa ke kuyenzeka ukuthi amantombazane azale ingane emakhaya. Okuchaza ngokusobala ukuthi leyo ngane la ekhaya inegazi elibili, elika mama nelika baba wayo. Akusingi yala ekhaya. Ingiyala ekhaya uma uyise engayithathanga, engayihlenganga, engamganisanga futhi unina. Okuchaza ngokusobala ukuthi lezi igebengu ezilala nezingane zabantu bese ziyabaleka. Ziwenzile amacala kokhokho nokumkhulu. Nasemsamo nasethongeni uqobo. Lezo igebengu lezo ziwenzile amacala okusho lengane le isivela njengani? Njengecala la ekhaya. Sekufanele ukuthi yenziweni, sekufanele ukuthi ibikwe. Ukuthi mina sengephuka phela. Sengazalile ekhaya mina. Lengane niyibona ibangumsindo la ekhaya igijima yehla yenyuka. Izalwa yimi la ekhaya. Ngoba amathonga lengane angeke ayembathe. Izokwehlelwa zinkinga. Inkinga ziningi bangwa lidlozi. Kuthiwa ibangwa izidalwa. Kuthiwa ibangwa izidalwa lengane. Ezasekhaya eza kubo. Kubaba. Angithi uyayibona manje ukuthi inyakanyaka nje yonke le. Nalaba bakababa bathi yabo lengane. Nalaba bakamama bathi yabo lengane ngoba izalwa ingane yabo. Angithi uyayibona lento ukuthi inyakanyaka nje. Ingakho ke umntwana ozelwe intombi enzoyani ebikwa akenzelwa imbeleko umntwana ozalwa intombi. Akenzelwa imbeleko, imbuzi yokubika lo mntwana lo iyona ngolimi lwesilungu ukuthiwa iyamregister kuphi emsamo welamathonga. Ifaka lo mntwana iphinde inyongo yakhona nomswane igeze lesi sidalwa noma nelithonga la kuphi lala ekhaya. Inyongo ngoba umbika nje lo mntwana kuzophuma inyongo nani nomswane izohlambulula ini ithonga lala ekhaya ukuthi wena ungcolise umsamo, ungcolise isitsha sika baba wakho. Ngoba neinkomo osuzolotsholwa ngazo wena ozale indoda yasiyabaleka ngeke isalingana nalezo obuzolotsholwa ngazo usewuwe uyintombi. Angazi noma ningithola kahle ni. Ngizama nje ukucacisa lapho ukuthi akwesithi ubuzolotsholwa ngeinkomo ezu4. Kunenkomo kamama bathi abanyingquthu. Inkomo kamama. Kunemvuma. Inkomo kababa leyo. Kunemvimba. Abanye bayibiza ngani kambe imvimba? Sengilikhohliwe leli gama leli. Bese kuzoba nenkomo okuthiwa yudondolo. Inkomo okuthiwa yudondolo zingaki lezi inkomo? 4. Okay ke akwesithi ke nazi lezi inkomo 4 eyikhishelwa intombi. Nto. Nakho ke wena usulalile. Wazala ingane noma ke wabreakwa. Isiphukile lenkomo kamama phela ukuthi lengane uyigadile. Sekusele ingaki inkomo? Isitsha sika baba sesifile la.
Sesephukile isitsha sika baba. Sesephukile isitsha sika baba. Leza zu11 angizazi. Angifuni uqamba manga. Leza zu11 angizazi omkhulu abangitshena ngenkomo ezu11 ngoba ngiyibiza ngamagama azo nje. Zinje ilobolo lakithi leli. Ilona lobolo lakithi. Inkomo kamama ukuthi ugada umntwana waze bamthola esaphelele sehuye. Inkomo kababa imvuma. Uyavuma nomntwana wakhe ukuthi sengayogana. Imvuma le. Bese kuba imvimba noma angazi bayibiza ngani ngaleli igama. Lena ekwazi nokuncamisa lo mntwana uma sephuma la ekhaya. Angithi uyangizwa? Inkomo yokumncamisa le. Uma kuyikuthi ubaba wakhe akeze ukukhiphe yakhe esibayeni bese esithatha lesisithole ngoba sihle esibona sisihle asithatha sifuye bese ethatha inkomo yokwenzana yokunganisa noma yokuncama lengane yakhe. Uyayincama lengane kule nkomo le okuthiwa imvimba kambe abanye bayibiza ngani. Likona leli gama engilikhohlwayo manje. Engilikhohlwayo ukuthi bayibiza ngani bona. Le nkomo leyo encamisayo. Bese sizobuya ke kule nkomo okuthiwa udondolo. Ongayiqondi ihamba nayo ingane yentombi leyo nkomo leyo ihamba nayo ingane eyini ewumlanjwana leyo nkomo leyo inkomo okuthiwa udondolo ngoba ke bekuthiwa ke kulokhuzana entombini kuthiwa intombi ayizalele ekhaya lo mntwana ke naku sehlalile kuphi esibelethweni sikanina isisekelo sakhe lithonga la ekhaya elubaba elukhokho ithonga la ekhaya okuyilona elizala umntwana uzala ukhokho la ekhaya kanjani na ukuthi umntwana azala ukhokho la ekhaya awesibeke ke naba bane ubaba wakho umkhulu kamkhulu okumkhulu kamkhulu angithi umkhulu yilo la ekhaya ubaba kamkhulu uyena khokho uyena mkhulu kamkhulu bangaki laba bantu amagumba amanomhlaba bane ubaba umkhulu kamkhulu okukhokho angithi uyangizwa uma wena umkhulu wakho ewumnakwenu okusho ukuthi ukhokho la ekhaya umnakwabo ubani ubaba wakho okuzalayo uma wena umkhulu wakho ewumnakwenu ucela ukusobala ukuthi ukhokho la ekhaya umnakwabo kababa mhlawumbe abanye ngeba ngizwe ukuthi ngiqonda ukuthini uma uzugogo ngelinye ilanga ethi wena mzukulu wakhe umfana ethi ugogo ungumyeni wami usho ukuthi wena nomkhulu nimuntu munye mangithi ke mina ingane zalo ukhokho la ekhaya ubani ozala wena ubani ubaba uma ubaba nokhokho bemuntu munye inzala abantu la ekhaya nami uyena ohlela ukuzalwa kwabantwana kuphi la ekhaya so manje lezi inkomo uma zizine ingakephuki lena yodondolo udondolo inkomo ekhishelwa isisekelo sesibeletho mangithi udondolo inkomo ekhishelwa isisekelo sesibeletho kanjani khishelwa isisekelo sesibeletho kanjani uyambona ugogo uma esegukhile noma ukhokhokazi uma esegukhile noma ukhokho uma noma umkhulu uma esegukhile unobhoko noma unenduku yakhe adondolozela ngayo okuyini okulunyawo lakho lesithathu okuludondolo ilona lidondolo ke lolo okuludondolo ukuthi lengane izalelwe la ekhaya njengoba izalelwe la ekhaya isisekelo sesibeletho sisekelwe ubani isibeletho sisekelwe yithonga la ekhaya okumkhulu nokhokho okumkhulu kamkhulu yilabo abalandelanayo ababili abalandelanayo ibona abasekele lengane la ekhaya ibona abasekele
lengane la ekhaya maye ukuthi kuze kwenzeka iphutha ke yazalelwa la ekhaya lengane okusho ukuthi yemukelwe yithonga nesibeletho sala ekhaya ingakho ingane umlandwana kufanele ukuthi mawuyoyihlenga ukhipha udondolo yiyo phela lento edala ukuthi lezi ingane ngisho seyihlengiwe yilokhu ibizwe ekhakonina kuthiwa wena awukhishiwe ekhakonini uhlatshwe imbuzi zize zibenhlanu lokhu kuthi uyakhishwa ekhakomama kodwa uphumi usufuna ilokuzana ukuyoba sesibongweni sakho ushoda lenkomo yodondolo ukuthi wena wesekiwe la ekhaya ithonge liwesekile la ekhaya iyafuneka lenkomo kamkhulu iyafuneka lenkomo kakhokho la ekhaya okuyiyona sisekelo sani sesibeletho esisekela le yangane ngoba izalelwa la angazi noma ningithole kahle ongafuna ukubuza ngabuza bafowethu ngishilo ngathi khona umuntu ozobuza no mkhulu into oyishoyo ngesilungu kuthiwa i-technically sound umgaqo sisekelo ocacile yebo umuntu ongathi akayizwa lento le oyishoyo ngoba ibeke ama-principle esintu acaca yebo akho nto eshodayo kodwa njengoba bengikubuzile masiqala ivideo mkhulu naku-ke mkhulu ngumlanjana yebo azange ngibikwe yebo izinto zami zimile manje and mhlambe khabo baba bangazi ngincike la khabo mama yebo ingabe mangabe mkhulu manje azange ngibikwe ngifuna ukulungisa ngifuna lento ilungiswe yebo mhlambe umalume oyi-1 usekhona ongayenza lento le yeah. Kodwa akakwazi akanamali umuntu onemali yimi ofuna ukwenziwe lento le ngabe nginalo ilungelo lokuthi ngithi malume nayi imali ngicela ungenzele umsebenzi wokubika noma umsebenzi wakhe ukuthi enze lokho manake Dlomo nguphendule nje lapho kuze soqhubeka siwele kuyimbeleko ukudla kufile nomuntu ohamba lapha estradini angayiqhamukela elambile angene la ekhaya umenze njani umnika ukudla adle ngoba ukudla akusinto ungazi lokho za uzohamba uyokulahla lesigangeni noma lapha etoilet ngoba sekwaba khona ama toilet ukudla kuyinto efile ocaca ngokusobala ukuthi umalume uyena okufanele ukuthi ayithengile lembuzi noma lesi silwane sokubika la ekhaya umalume uyena okufanele ukuthi asithengile nakho ke uthi umalume akanawo amandla kodwa umalume akalali enjani engadlile umalume akalali enjani engadlile oqala lokho uyazi ke ukuthi wenza njani uma umalume engalali engadlile le mali athenga ngayo igrocery yala ekhaya noma athenga ngayo ukudla kwala ekhaya uzoyibeka ibekele lembuzi wena umthengele igrocery ngalolo suku noma ngaleyo nyanga ofuna ukwenza ngayo lo mcimbi bese sibuya lapha sibuye ekuthenini wena njengoba uwumntwana la ekhaya isingenzeka ke lento yokuthi uyithenge lembuzi umalume ayithenge ngoba vele wena usengaphansi kwaliphi ithonga la ekhaya lokhu kokudla isikhathi esiningi ikwenzelwa izingane ezisuke zisemakubo kukhona izinto okufanele ukuthi igcinele zona komalume izingane zani zabafazi ezisuke zenze njani zisemakubo kodwa umalume kufanele ukuthi enze njani ayigcinele something kuphi kubo kwekhakonini bese wena into yenzayo uhamba uyothengela umalume igrocery ukudla kwaleyo nyanga ukuthenge konke yena athathe le mali aqokelele lembuzi ukuthi enze njani akugcinele leyo nto leyo ilapho nje Dlomo angazi noma uyaphendula masithi ke mkhulu umalume umthetho wakhe akasa-afford akasasebenzi or mhlawumbe uretire akanayo indlela
uwe ngoba wena uyowabusiseka ukuthi usebenze noma izinto zakho zingekho right uwe wondla umalume akanamali lento le umondla ukuphi ukini noma umondla usekhaya komama usekhaya komama ukomalume yebo hayi elami lithi ke mawukomalume ngoba vele useyingane yethu ngala kuphi la ungayikwazi ukuyithenga ithenge yena okay yeah ungamnika nje ungakwazi ukuthi ukhiphe imali yebo yena bese khiphe encane yena yebo kube ngathi iqhamuka kubani kuye okay kodwa awukwazi ukuyithenga ungiwakini ungesiyo wako malume yebo angithi yebo le ngiyacabanga maso addressa le ndaba kulento yembeleko ke mkhulu naku ke mkhulu nginenkinga la empilweni ngiyahamba ngiyohlola umuntu obonayo uyangitshela ukuthi cha wena lesibongo usebenzisayo sirong kumele uyolungisa isibongo sakho sakini le kubaba wakho nangumuntu ngixakekile sengiyagijima ngiyabathola abakhabo baba uyabona same thing lengishoyo sengifuna ukulungisa sokuyimo ohambela phambili manje ukuthi mabangilungisele ngoba nginenkinga uyazi ukuthi leyo nto leyo ishaya abantu baningi abantu abangena esibongweni sikababa wabo okungafanele batshenwa yithi inyama noma itshenwa yithi baboni bomoya ngiza kuyo yona lento leyo mkhulu ayipheleli nje lapho umuntu akagijima angena esibongweni sakhabo babakhe uze akhiphe imali athenga imbuzi ukuthi enzelwe lapha yiyo lento engizama ukuza ngithi ke mina ngikubonile nje ekuqaleni ukuthi uyapi mina ke ezinye izinto uyungibone ngihleka nje ngisuke ngilalela impendulo yalento osukuyibuza sengubonile okudala ukuthi wena wenze njani uyapi into eyinkinga lapha abantu noma thina sinenkinga yokuthi uma abazali bakho bengakwenzele lutho abalutho abazali bakho mabenjani uma bengakwenzele lutho sikhohle ukuthi wawungeke uzalwe umama eyedwa kwakufanele ukuthi kube khona ubani ubaba wena unali igazi likababa bese uma sesazi ukuthi laba bantu ngoba abasikhulisanga awuyazi inkinga eyenzeke phakathi kwamama nobani nobaba wena uyingane nje awuyazi inkinga eyenzeke phakathi kwabani kwamama nobaba wena uyifaka enkingeni ongangene kuyo uyifaka enkingeni ongangene kuyo bese sibuya lapha into eyenza abantu balahlekisa abantu ngendaba yokuthengwa kwesibongo noma ngendaba yokuyosifaka esibongweni lo muntu uhlushwa imimoya noma zinhlambuluko zezinto ezikhulunywe elele esibelethweni zakhulunywa umndeni wakubo nomndeni wakuphi wasekhaya komama ngabe bebexabana phezukwakhe ingabe khona into abayikhuluma sakumphika zonke lezo zinto lezo ziyokushaya ekhaya komama zikushaye kini bese mawufika lapha kimi ngithi wena ufuneka esibongweni sakho kanti kufuneka leyanhlambuluko kuphi esibongweni sakho abantu abaningi bagijimile bahamba bathenga izibongo zabo bayilobola benza yonke into ngenxa yokuthi kunezinhlambuluko ezifuna lapha wena kahle into ekubiza esibongweni sakho igazi nenhlambuluko hamba uyogezelwa igazi likababa ukuthi ubaba umzali wakhe noma yena ubaba wakuphika hayi ukuthi akekho umntwana okuthiwa engenzelwe lutho elicala ekhakonina bese kuthiwa akahambe ayethatha isibongo sakhe ngoba uneyinkinga iziphi lezi inkinga yizo lezi inhlambuluko engikhuluma ngazo ungenzeka ukuthi bakuphika ungenzeka ukuthi khona izinto abayikhuluma ungenzeka ukuthi kunezimpi ezadaleka ngokuvela kwakho kuphi ngokuhlala kwakho la isibelethweni ngoba akekho umzali ovumela ingane yakhe ukuthi imithe ingalotsholwe noma ingekho ingalungisela izinto zayo angithi uyangizwa ngalesi sikhathi mina eyami ingane intombazana ikhulelwa
imitha ingathathiwe ingakhokhelwe ngizocasuka ngigcine ngikhuluma amagama ngenzeni ngeqise ngeqisele kuphi kubaba wayo noma kwaba kubo agcine nomzalo womfana esenze njani esangiphendula lengane sizalwa nani namagama sekufanele ukuthi iyohlambulukelwa kuphi kubo bayihlambulukele lengane ukuthi manje sizama kodwa ukuthi siwuvule umqondo kwenzeke kahle ukuthi sithi akungena imibuzo ngoba abantu abaningi bayalokhuzana bazothola ukuphenduleka ezintweni abayahlezi beyibuza zona baningi abantu abalahlekelwe izinto zabo abayiphathiswa ekhaya komama ngenxa kubo ukuthi inyanga imtshela ukuthi udinga isibongo sakini hamba kini kanti uhlushwa imimoya ngenzeka ukuthi uhlushwa imimoya kunesipho esiqhamuka kubaba egazini lika baba adinga ukuthi nje ayosemukeliswa kubo noma kunezinhlambuluko okumele ziyohlanjulukwa ngaye ehleli la isibelethweni noma esezelwe ezakhulunywa noma ezafungwa phezukwakhe angazi noma ngiphendule kahle nakanti ngiyangithola uphendulile wena mkhulu lesihloko sibalekile phezulu kwesimo sokuthi mkhulu unama video adlulile okhulume ngokuthwaswa komlanjana nomlanjana yes so lena i subject noma lesi sihloko sinika i background yalento yokuthwaswa komlanjana ukuthi why umuntu angeke alifake ibomvu make umlanjana ngayo yona lencazelo oqeda ukuyenza mina ngiyacabanga mkhulu into ishilo inhle futhi iyazwakala mhlambe ke abantu ke sebezokhuluma kuma comment lapha yana mkhulu engizocela futhi ukuthi abanemibuzo related kusihloko sevideo uzame bandla ukuthi ukubaphendula abanye babone ukuthi njengoba sibacelile ukuthi bakhommente manake Dlomo singadayisi phela sidayise umsebenzi wamakhehla singawudayisa umsebenzi wamakhehla umuntu ofuna impendulo akeze la aphathe imali yakhe ngoba kahle nalolu lwazi engilikhipha lapha laba abantu bami noma laba abantu abangiphethe lamakhehla ngiphethe yebo kufanelekile akudingi ukuthi nilikhokhele abantwana bethu noma abantwana bakamoya noma abantu bakithi abanjani abamnyama abantu besintu awudingi ukuthi nilwenze njani nilikhokhele kodwa isikhathi sami lesi engiqopha ngaso ulwazi lwabantu bakithi ingakho ngibona nje ngingaphenduphenduli kuma comment mina angiphenduli kuma comment ngeke ngize ngikuphendule futhi uma udinga ukuphendulwa uza kimi ngqo nami uzokhanyisela lengilosi ngoba wena usufuna ukufunda ngize ngikufundise ngikucathulise ngento ekhuluma kuwe ngoba umuntu uzokhuluma ngengilozi yamanzi akubuze ngenkosazana yayenza leyo nkosazana akasho ukuthi yavela emanzini angcolileyo emanzini aclean ubhala nje lapha comment section ukuthi awukhulume ngenkosazana mina ngiphupha inkosazana uyayizwa nje manje leyo nto leyo manje uma ufuna lokho okufunayo kungenzeka ukuthi ngakhona nokunye engikubonayo ngoba isolomoya libona ekujuleni ngakhona engikubonayo ubuya la nemali yakho mawuzohlala nami la phansi ubuye nemali yakho ungene la sihlale phansi ngikufundiseke ngoba ufuna imfundiso wena angithi ufuna imfundiso besikhuluma ngembeleko nokubikwa komntwana sesikubekile ukubikwa komntwana sagxila kumlanjwana ukuthi wenzelwani umlanjwana uma ezalelwe ekhaya uma kubafowethu abanye bese benayo imibuzo befisa ukubuza ukuze sedlule siye kuyimbeleko manje ngoba siyojula manje siyokhuluma ngembeleko ukuthi wenzelwa umuntu onjani imbeleko yenziwa kanjani kwenzakalani bangabuza abafowethu abafisa ukubuza